Yalazi udaba. Kinki Kabisa versus Pepe Song. Cela utshela inkantolo igama lakho. Igama lami nguKinki wakaHlabisa. Cela utshela inkantolo igama lakho. Ugama uBhebhe wakamhlongo. Ungabe unaye ummeli? Yebo nginaye. My lady, advocate. Ngiyalazi udaba. Ungabe unaye ummeli Pepe? Hayi cha, ngizosikhulumela. Yini ekulethe enkantolo? My lady, into engilethe la enkantolo. Kahle kahle uyabona ukuthi njengomuntu wesifazane kufanele ngabe ngiyayiqhenya ngoba ngenze into ehlula abantu abasifazane abaningi. Kumsebenzi wami lo engiwenzayo engiyiqhenyayo ngawo ngoba ibhizinisi lami. Okumnandi ngaleli bhizinisi ukuthi akulona leli bhizinisi mhlawumbe ongavuka kusasa usole ngathi lizowa ngoba nje ibhizinisi elikhula kalula imali nje yazakhekela ngendlela ongengazi ukuthi ngayichaza ngethini. Futhi akulona ibhizinisi ongathi uyabangiswa yabo mhlawumbe njengalento esikuyenze ke manje ubona okhuyise bezenza okhokhi mina nje lambhizinisi limele nje ngumuntu odayisayo. That's very good. Akusajwayelekile ukubona umuntu wesimama okwazi ukuyimela ayidayisele sebethanda ukondliwa wobhey. Kumnandi ukubona abantu besifazane besasebenza abaningi sebeyafebenza. Ngiyazibongela kakhulu my lady.